Thina sinobuhlobo nezihlahla kunobudlelwano obukhona phakathi kwethu. Siphila ngazo zona, siphila ngokuphefumula kwethu, okusho zona siphila uma sesiphefumulile. Ngisho neqabunga lisesicongweni kuze nalapha esibhicongweni imphefumulo yethu esiphumile ayiphelele sibe sesilandwa ngehlahla sesibuyiswe ngokuphelele. Kunzima ukuhlukanisa nezihlahla. Zwisa amaqabunga sibanga izibi, sigule sibangwe nezibi. Isidukela impilo siye emtholampilo sibafice bethaka. Yona imithi lephethe izimpilo zethu kunzima ukuhlukanisa nezihlahla. Kwathi nalapho besicindezele ngokwebala behola imali bebala kwaqhamuka ohola ihlahla wala sashintsha isimo ngokusobala bala saqhakaza ngesithelo zemfundo kwaphuma ososayensi imbala ngenxa yaso isihlahla esawisa isithelo ngesivinini uNewton wabala. Esikoleni safunda imithetho sabhala. Kobe ngayilandela imithetho bekuphinde kukhiwe sona isihlahla afaka uswazi ukuze ayifunde ayiqonde imithetho kambe eyadalwa yiso isihlahla okushuthi sizwa kangcono ngoswazi masifuna ukwazi thina sinobuhlobo nezihlahla kunobudlelwano obukhona phakathi kwethu. Siphila ngazo zona, siphila ngokuphefumula kwethu, okushuthi zona siphila uma sesiphefumulile. Mina ngi-out yomzulu.